Sani Bonani, welcome back to our YouTube channel. This is KZN Podcast. If you are new here, please welcome, and please make sure you tap the screen, you press like, you leave a comment, you engage with us. It's free of charge, and you leave a comment, and please do watch our adverts. Ngoba you guys don't watch adverts, just watch one advert and then you can move. Anyway, today we're speaking about Senzo Meyiwa, the former goalkeeper we-Pirates ongasekho emhlabeni, washiya in the midst of Kelly Khumalo and all of that, of which it's been quite a few years, and that there's never been found a solution yokushona kwakhe. Even abazali bakhe baze badlule emhlabeni, ubaba wakhe kungagcine kungatholakalile ukuthi ubani wadubula uSenzo Meyiwa. Namanje icala lakhe isithe bona sebethethe inkantolo, bona sebeqedile ukuletha ubufakazi, sebe right, seliphelile icala on their side. So today kuthiwa ke usizi luzwa olunye emndenini wayengunozinti weqembu lesizwe leBafana Bafana, njengoba umakhelwane sebecela abalandeli bafaka isandla ukuze abakwaSenzo Meyiwa bakwazi ukuthola ukuya ngasethunjini. Kuthiwa lokhu kulandela ukuthi umunye womakhelwane bakaMeyiwa ethintwe usizo lwabo umndeni wabhala kwenye. Kuthiwa ke lokhu kulandela ukuthi umunye womakhelwane bakaMeyiwa ethintwe usizo lwalomndeni wabhala kwenye izinkundla zokuxhumana ecela abantu babasize umndeni walesihlabano ngokuba umndeni walesihlabano ngokudla okanye nongaba yini abangakwazi ukuthi bayemsize ngayo ukuze bakwazi ukuxosha ikati eziko. Lo makhelwane ke ubhale lapha enkundleni zokuxhumana uthe isimo sibe kakhulu kangangokuthi abakeMeyiwa sebexana komakhelwane emlazi ukudla, kanti ngakolunye uhlangothi nomama wasekhaya unkosikazi uNtomfuthi Meyiwa isimo sakhe sempilo siyantengantenga kakhulu, usengashiya noma inini emhlabeni. Lo makhelwane ke uzowafaka enye ingxoxo abenayo nomunye wezelamanzi wakaMeyiwa, naye ebinosizi ngoba ezama ukukhombisa ukuthi isimo sibi kakhulu. Kule ngxoxo ke lo makhelwane ebhale lapha ku-social media bekhuluma nabafowabo, nomunye wabafowabo bakaMeyiwa esebhalele umakhelwane wakhe emcela imali yokugibela yobamba itohe overport. Eshbudi ukhuluma iqiniso. Ukukhuluma iqiniso kunetoho engilibambayo, but ngiyarelieve, ngilinda bangifonela uma kuyimgqibelo, ngakho sebefonile bathi angize emsebenzini, kumele ngiye overport, ngakho imali yokugibela kade ngisathi ngizoyiboleka nje. Nokuthi ke ngizame ke inyanga, ngizama ukuyikhokha iminyanga mesiphelile, njoba kunjena nje kusabheda. Mhlambe uma ungazame ngemali yokugibela bese sizama ngesishewo, singajabula. Kubhala umfobo kaMeyiwa ukubhalela umakhelwane. Ubese nxusa kumakhelwane ukuthi uma eselethe lezi zinto angasho kumama wabo, kodwa kube sengathi bevele iziphathele ngoba ezobona ukuthi useyakwazi ukusebenza. Wathi akafuna umama wabo abe nolwazi lokuthi sebecela ukudla emzini wabantu, ngoba umama wakhona ngathi akayisayithandi lonto. Lo mndeni ke silokhu wahlukumezeka mhla kubula uSenzo Meyiwa ngonyaka 2014 kuze kwashaya ukuba ubaba wakhona uMnumzane Semoyiwa naye washaywa isifo senhliziyo sohlangothi, wagcina eseshonile emhlabeni, wahamba isimo sesesibi khona ekhaya. Baba wakhona baba uSemoyiwa ugcina edlulile emhlabeni eseshaywa isifo sohlangothi, kodwa ekhala ngobulungiswa bokubulawa kwendodana yakhe. Ngonyaka 2016 uhlalo wePSL uDr Ivan Khoza wamemezela ukuthi emalini ngo4 million ingxenye izoya emndenini bese ingxenye iya eqenjini. Kunalokho abomndeni bathi abatholanga lutho njengoba kwathiwa imali izoya ezinganeni zikaSenzo Meyiwa. Mzamo ukuthola uMasenzo nathi sihlulekile njengoba engaphumelelanga kube ukuthi uyagulwa impela. Lo mndeni usuke wanikelelwa ngokudla umculo kaMaskandi Ndlovukazi Daughters, naye wayethintekile ngosizo elibona ekhaya njengoba kungasebenzi umuntu. Yize-ke kunjalo, but abantu abaningi bayayibuza bathi kanti kwenzakalani ngomndeni wakaMeyiwa, ngoba kukhona lona oyakhulube kakhulu
uba ngabe kunecala lokuthiwa uyiphoyisa uSifiso kanti yini umsebenzi wakhe, ngabe usasebenza noma akasasebenzi, okanye uyakwazi nokuthi ondle lo mndeni noma angawondli. Iy'nkundla zokuxhumana-ke zihlukene kabili, zisho ukuthi cha, wonke umuntu bakithi eSouth Africa uyasokola, akanamali. Abanye bayabuza ukuthi ngabe umama lo akayiholi yini impesheni, okwenzakalani. Esingakusho nje ukuthi ngempela guys, asazi nathi ukuthi umndeni wakaMeya kanti uphila ngani, ukuba noma uSifiso akondli lo iphoyisa umfabo kaSenzo. Siyamuzwa-ke lo khalayo ukuthi ubamba amatoho uya-relieve, bese kuthi umama ngabe akayitholi impesheni, iy'ngane lezi ey'khona ziwuthola usasa. Kuningi nje singakwazi, kodwa-ke kusho ukuthi uma ngabe ufisa ukuthi ngempela ungalekelela emndeni kaSenzo, basemlazi ungabathola nje impela, uhambe uyolekelela-ke. Kwenzeka nje lokhu usakhele Khumalo usanda kusho ukuthi ayi akanandaba yena nokwenzeka kwekhesi kaSenzo, kodwa washo wathi hayi uSenzo kwakuyi-love of her life, wayemthanda impela. Kwasho khona-ke ukuthi kwenzeka ngale ndlela okwenzeka ngakhona. Thank you guys for watching and for listening. Please make sure that you do subscribe.